Sawubona gogo. Ngabe ulale kahle? Yebo, Lithini icebo namhlanje? gogo. Khona ngicela ukusho yazi. Wentombi, angikhokhisi umuntu mina ngokumlalela, qhubeka. Angithi wena gogo wathi la ekhaya abantu abakulaleli kufanele uzobathethise kuqala. Awubabheke. Nanoma ungabakhokhela kanjani labantu abasebenzi nje abasinaki. Gogo uVikrant mina kangilaleli. Usenzeni ke manje? Mina nje ngimcela ukuthi sihambe namhlanje. Sikhiphe nje kwanamhlanje. Siye itolo nje gogo. Kodwa akafuni ukungilalela. Yini? Uyanqaba yini? Ngiyakucela bandla ukhulume naye. Akakisanga kodwa ngizola ngithi. Ima, ngizombiza mina. Wevinkrati. Wevinkrati mntanami. Awehle uzelana. Ngiyeza. Kulungile ke mkhulu. Indaba gogo. Awusho bangaka besifazane emtholampilo ozobasiza namhlanje. Uchaza ukuthini? Cha ngisho ukuthi phela lo usamnaki. Ubekani? Lona phela uzibekile kusukela izolo. Vikrant, Shiya isitsha lana. Shiya isitsha sinika uma wakho. Shiya. yini? Kwenze njani? Akaye emtholampilo lo namhlanje. Asikho isidingo sokusebenza zonke insuku akithi. Uzokwenza njengoba eshoke. Kwenzekeni? Ayi sithanda ufuna ukuhamba nomyeni wakhe phela bayothenga uyabona. Ayike phela hamba naye. Awubheka indodana yakho. Yenza yena phela ahlale ekhaya ilokho nje yona izivika ngomsebenzi. Ayibo hamba Vikrant. Uzowenza kusasa umsebenzi. Ma. Gogo namhlanje ngeke kwazi ukwenzeka. Kungani kungenzeki? Awungitshela. Sekuyinsuku ezine lengane ifikile phela la ekhaya. Phela wena ukaze nje umthatha umkhipha umise endaweni selokho afika la ekhaya. Ukube phela udadewabo bekhona lana ubengeke yena azahambe yini naye. Phela wesifazane uyayithandela nje ukuyihambela nomyeni wakhe uyabona bebukwe nje. Wena uhlezi nje ufika ngomsebenzi. Angifune kuzwa lutho namhlanje uye emtholampilo. Uzohamba naye phela niyothenga. Hayi kona lapho uqinisile impela. Vikrant, ulungile? Yebo, uselungile. Ubuzelani? Kuzomela phela sihambe ndawonye esekliniki. Uzelani ukuzomlanda ukuthi baye emtholampilo? Yindaba. Wayisho kanje? Menza aqonde nje khona manje nje. Ukuthi kumele ahambe nomkakhe beyothenga. Wena uzonakekela phela isibhedlela uyangizwa? Yeah. Auntie? Angithi nawe Vikrant uyakulalela uyakuhlonipha ngithi. Awukhulume naye ke. Ngiyakucela. Kwenze njani? Uyimiselani imoto? Athi ngiqale ngikhansela izinhlelo zanamhlanje. Hello? Yebo, ngicela bandla ukhansele zonke izinhlelo zami. Cela ungenzele zona zibe kusasa noma phambi kwakusasa. Uma kuwukuthi ukhona okuphuthumayo ke ngiyacela uxhumane noDr Nimali uyena ozokusiza. Ngizocela ukuthi ungixolisele kakhulu ke egulini zami. Ubatshela ukuthi nje ngizobe ngibabona. Ngiyabonga. Vikrant. Oyazi phela uAnti ucelile la. Ucela ukuthi umdlulise bandla ngasesibhedlela. Yini isibhedlela seduzane yini? Yebo. Asambeni-ke. Kuphi? Esibhedlela hawu. Ngiyacela bandla ukuhamba nawe, ngiyacela. Uyazi nje phela sithandwa sami. Angikaze nje mina ngibone la kusebenza khona umyeni wami ngicela ukuhamba nami.
Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169